Isandla. Yeah. Konje imbodla lidla emhlambini imbodla. Hawu amen. Amen. Haleluya. Amen. Sifuna ivangeli hayi indaba okudlala le. Hawu amen. Amen. Mina ngamane ngikhonze ngalolu nothi ngangikhonze ngalo ngakhonza notikiliyane ngamane ngikhonze ngedwa. Nothi ngamane ngikhonze nefebe zethempeli. Yeah. Never. Mane ngikhonze ngedwa ngishaye izandla ngedwa ngithi thandaze ngedwa. Angilweli ukuthi kugcwale indlu mina. Ngifuna abantu abazokwenza intando kaThixo. Hawu amen. Amen. Haleluya. Ngiyasekumuntu. Hayi yilo. Yilo yes. Haleluya. Amen. Eh ngifuna ukunqakiswa nje. Nqaka umshado, nqaka umshado. Nqaka umshado, nqaka umuzi, nqaka umuzi. I see a God blessing you. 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 Athi ngibona uNkulunkulu edlala itafula. Wathi omunye uyaprofetha, sengizofunda izwi ngaze ngihlale phansi. Wathi kwenye indawo omunye uyaprofetha. Yes. Ngithi ake ngizwe isiprofetho kufo. Ushaya ikiki unzimalanga etsheni ngathi i-bulldog le ntanyeni. Kunzimalanga etsheni. Kangekho. Kunzimalanga ithi iyaprofetha. Shaya ngebhuku elincane. Awusazi noma ujisile into le kodwa manje ithi man of God. Ngithi ke ngifuna ukuzwa mina uprofetha kwami. Yathi ngibona uNkulunkulu edeka itafula ephambi kwezitha zakho. Ngibona uNkulunkulu edeka itafula phambi kwezitha zakho. That is prophet le nto. Isiprofeti ngoba lo muntu ukutshela izwi izwi elishoyo elithi udeke itafula phambi phambi kwezitha zakho wena udle yizwa asike isiprofetho la ukhuluma izwi lo muntu nalo muntu ongenamoya onesinus kamoya ushaya izandla ah yes prophesy papa prophesy papa prophesy what papa Awu amen. Amen. Suke uzosanganiswa umuntu etshela ID number yakho ngekhanda. Izokusizana. Akakutshela isono, utshela ID number. Athi wakhushula isisu wena, awukazi uvume. Wakhushula isisu, uThixo ubonile. Abantu ababonanga, kodwa uThixo ubonile. Vuma leso sono. Sokuthi wakhushula isisu. Akaprofeti. Usho ama-ID number, kuzokusiza ngani? Ney'ngane ziyagijima ziyothola khona lo mphuphe lo wokusonta lo ngoba kuyadlalwa kuyadlalwa nje. Kuthiwa kwelinye isonto umfundisi ugcwele gcwele usabhuzi nje ubona ukuthi iy'ngane zodwa lo ukudlala isekreshi kuyadlalwa la. Hawu amen. Amen. Hawu amen. Amen. Ufundeke nceku ukuze ngihlale phansi ngiyabona ukuthi ngoze ngiphume ngesamagundane. Ayazi bona. Mina Exodus. Exodus 15 ngabe sahlabela amavesi amathathu bese ngihlala phansi egameni lenkosi.